Asiphinde sibingelele kuba bukeli be-Transformation Live. Siyacela ukuthi niphinde ni like, ni comment, ni share, ni subscribe. Abantu ke bahlale bebuza izinto eziningi njengoba kuzukhetho nje bafuna ukwazi nanokuthi eJele khona ke kwenziwa kanjani njengoba kuzukhetho iboshwa ziyavota yini noma ayivoti. Ziningi izinto abantu ebebeyikhuluma ngeJele engafike ngayibona mina. Ziningi kakhulu, ziningi. Ezinye nje mawuthi uyayikhuluma uthi uyachaza ukuthi eJele kwenzeka kanjani. Abanye abantu beze beyiphike ngenxa ukuthi sezahlala kakhulu emqondweni yabo njengemali nje. Nami ngakhula ngazi ukuthi imali yakhiwe eJele, futhi ngakhula ngazi ukuthi iboshwa ziyathengwa. Mina umuntu oboshiwe uyakwazi ukuyomthenga, umthenge eyohlala emthenge kube ngowakini. Ngangazi kanjalo. Iboshwa ziyavota ngaphakathi njengoba kuzukhetho nje, ziyavota nazo. Bafika iminyango ehlukene. Uyazi ukuthi makuzovotwa kuyayiqala iqinisekisa ukuthi umuntu unalo nepasi. Bafika abawa-Home Affairs bezoshayisa amapasi iboshwa ngaphakathi. Uyazi ukuthi makuze kuzukhetho ipasi lishesha kanjani. Bafika nje bezoyishayisa amapasi eqala bephinde befike ibhalisele ukuvota bese ke ziyavota. Ngaphakathi kuyazi ukuthi kuyafana nakhona nala ngaphandle. Khona iboshelwe ipolitiki, khona eziboshelwe amanye amacala angathini ipolitiki engenendaba nje futhi nepolitiki, bese bakhona ezithandayo ipolitiki noma engaboshelwanga yona. Namaqembu ehlukene nje akhona ngaphakathi ngoba phela kusuke kuboshwa abantu abasuke bevele benamaqembu abo, kuboshwa abantu abasuke bevele benamaqembu abo ngaphandle. Kodwa into iboshwe ezithanda kakhulu nezivotela kakhulu ileyo ukuthi in most of the cases engafike ngayibuka ukuthi last time upresident wayekade ekhona owakhipha inqawuza kwabo ubani, if esekhona lo president kulolo khetho lolo zivotela yena iboshwa, zimvotelela ukuthi wake wakhipha inqawuza. Obviously uzophinda ikhipha inqawuza ngesizulu yini? Inqawuza i-remission, lokhu kuhliswa kweyigwebo. Angithi siyazi ukuthi la South Africa bakade kunokhetho. Ngesikhathi umengameli ethula inkulumo yakhe yokuqala ubese ekhipha nesaphulelo esibheke iboshweni. Leso saphulelo sibizwa ngenqawuza, iboshwa zibiza ngenqawuza. Angazi noma leli gama lisukela esiXhoseni elithi ngqawule or kodwa nje ngaphakathi kuthiwa inqawuza, i-remission, lokuhlisa kweyiboshwa. Ushwele not ushwele lo parole, khona ushwele lo okhishwa upresident. Mhlawumbe nje insizwa esuke iboshwe u5 years or 3 years, uthola ukuthi umuntu usesele no18 months ukuthi aphume, or usesele nonyaka ukuthi aphume. So makuphuma leyo nqawuza, mayimemezela nje umengameli leyo nqawuza namhlanje, ngakusasa amajele ayaqala ayasho ukuthi umuntu bese salelwe iminyaka engaka, mhlawumbe u3 years, mhlawumbe kuphuma u18 months, umuntu bese salelwe u18 months abeze ngaphambili beyeke bebhalisela ukuthi belungiselwe into zabo bephuma. Iboshwa ke imvamisa zivotela upresident. Ake ngithi nje mina ngingena eJele ngo-2017 empeleni 29 lwaluni 2018, ukhetho olukhulu beluni 2018. Upresident lapho bekuSir Ramaphosa. So uma ezomemezela inqawuza uSir Ramaphosa
nakho namanje uyena o president njengoba kuvotwa. So iboshwa zinalento ukuthi lo president okuyiye futhi kakhulukazi laba abadala iboshwa lezi indala inokuthi umuntu esomvotela thina ilo osikhiphe osinikeza inqawuza. So ezinye ke isuke inganandaba nokuvota ke iboshwa ke ayinandaba ezinye nokuvota noma ungathi uyakhuluma zikutshenta izongisiza ngani leyo nto. Ezinye ke vele ingabe inandaba nepolitiki. Kodwa ke iqiniso lithi ziyadinga lezi insizwe ngaphakathi ukupoliticizwa zithole i-political education ngoba uhulumeni osuke ephethe ngaleso sikhathi uyayidlala kufanele adlale indima enkulu eziboshweni. Uyazi ukuthi ngeke ngibuke i-issue ye-criminal record la South Africa buke waboshwa uba ne-criminal record okunzima ukuthi uyi-expande ukuthi uyi-cancel. I'm telling you it's very difficult. I-system yenza ukuthi kwabanzima nje ukuthi umuntu asule criminal record ikwenze yabanzima. Yet uhulumeni ngala at the other hand ngaphakathi uqhuqhumezela ukuthi iboshwa ifunde, uqhuqhumezela ukuthi iboshwa ibe nama skills, uqhuqhumezela ukuthi iboshwa zenze izinto ezokwenza ukuthi uma sezingaphandle ziphume zithuthukise. Nangempela zikwenza iboshwa lokho ngaphakathi. Ezinye ngempela isuke isebenza kanzima ziphuma zingo bricklayer, ezinye kuya ngokuthi iJele ke liphazamise kanjani ngoba iJele time and again liyaphazamiseka izinto enisuke nizenze eJele. So ezinye iboshwa ziyafunda zibe busy nama skills bese iphuma ngaphandle nansi criminal record. Ama companies awafuna kubona umuntu one criminal record nayi criminal record imile nje ithenqi. So bese uyibuza ukuthi hlobo luni likahulumeni lolu oluqhuqhumezela umuntu ukuthi akafunde ngaphakathi ayi-equip. Bayise equiphile bayise phuma ngaphandle bese kuthiwa une criminal record. The very same government okade eqhuqhumezela ukuthi ufunde ngaphakathi mawusunga ngaphandle usune criminal record asakwazi ukwenza. So government uhulumeni sengazi ukuthi engayinaksisa le sengathi engayinaksisa le uhulumeni. Mina nje ngokwami bengingathi uma umuntu enikeza iparole as soon as iparole yakhe ilapsa ne criminal record automatically iphele. Angazi ukuthi leyo nto bengayenza kanjani ngoba we are done with paroles, sengisayinile ngaqeda but still ne criminal record. Ngisalinde eminye iminyaka ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyisuse. Bakhona ke abaye befunda into ebhalwe phansi befunde nje umthetho. Ngake ngakhuluma phambilini khona la ku Transformation Live. Abanye bethi hayi mawune criminal record akusebenzi ukuthi nani bekhuluma ngento ebhalwe phansi. Into ebhalwe phansi ne-experience thina sihlangana nayo esinama criminal record ayifana lo mthetho obhalwe phansi. Ufana noma uDepartment of Correctional Services ushaya umthetho on television kuthi why usuphasile umthetho ukuthi noma uhulumeni eshaya umthetho ukuthi iboshwa seyizokwenza sekufanele zenze 1 no 2 no 3 uthi mawusejele ngaphakathi umkwatshena iphoyisa leyo nto nixabene ukuthi hayi manje thina nje asavumelekile ukuthi senze ukuthi noma thina sisivumelekile ukwenza ukuthi ngoba uhulumeni nompresident uthe iboshwa ikwenza vele lithi iphoyisa hamba kulo president wakho khulu nje ukusheshsha vele lithi hamba kulo president wakho osho njalo noma hamba kulo ngqongqoshe wakho osho njalo. So angazi ukuthi uhulumeni engayisondela kanjani le bese kuthi nayiboshwa zivote sengathi nazi iboshwa mningi umphakathi ongaphakathi. Nyawo understanda komnye waboshwa ngenamapasi kodwa mningi umphakathi ongaphakathi nazo sengathi zingaboshwa. I mean sengathi iboshwa abafuthi abangaphakathi bengavota ngokuthi iliphi iqembu elimisela ukuaddressa inkinga insizwe engaphakathi ezibhekene nazo. 1 iqembu nje lizoba ne clear policy
kwi criminal record ukuthi iexpunjwa kanjani emva kokuthi umuntu eseyiphumile wathola ushwele. 2 ipolicy ithini ngenhlala kahle eyiboshwa. Yebo ziyahlupha iboshwe eJele kodwa ayizonke. 3 ukusiza ngani ukuyiphatha kahle. Kufanele kube but this is my opinion. Kuneyiboshwe eziphatha kahle lapha ngaphakathi. Kuneyiboshwe eziphatha kahle. Kuneyiboshwe eziphatha kahle la ngaphakathi. Isiboshwa siphathe kahle uzusidabukele wena uboshiwe kanye naso ukuthi yazi indlela elunge ngayo lensizwa sengazi ukuthi ngaphuma man. Indlela elunge ngayo lensizwa sengathi ngaphuma. So iqembu lezepolitiki elizoba nama policies aclear nje ukuthi isiboshwa bathini ngeyiboshwa. Cabanga ukuthi abantu abangaphakathi ababoshiwe bafuthi abangaphakathi yilelo qembu ofune belivotele elizokhuluma nje ukuthi thina indaba yeyiboshwa sizoyilungisa kanjani. Angisho ukuthi akuvunwe iyiboshwa abantu abasebonile. Ungcono ke futhi umuntu oseyisiboshwa ukunomuntu oseyisigebengu ongaphandle ongakaboshwa. Ungcono yisiboshwa usuke sevele esejeza enejeza lamacala akhe suke sesobala lo. So we need iqembu lezepolitiki elizoba nama policies aclear ukuthi isiboshwa basibekaphi. Hayi elizoyiphikisa iqembu elizoyiphikisa elizothi iboshwa ifunde ngaphakathi zi-equip mase zi-equipile bese kujike kusho yena lo hulumeni ethi wena une criminal record una ngeuqashwe ndawo. Angikhulumi ke ngeprivate sector. Angikhulumi nje ngeprivate sector. Umuntu one criminal record ngichitha ngisho emsebenzini obungenzeka una criminal record leyo. Chitha private sector. So siyafisa ukuthi insizwe engaphakathi angazi ukuthi zingamobilizana kanjani nazo zikhulume ngazo linye ukuthi iqembu lezepolitiki sizolivotela ilele lizokwazi ukuaddressa ama issues abhekene neyiboshwa. Thank you.